Lithi iBhayibheli bake bavala amasango aseGaza. Kathiwa eGaza kusekungena muntu. Lithi iBhayibheli uSamson egcwalisiwe ngamandla. Lithi iBhayibheli wakwangena nevalo. Wangena nevalo zaseGaza. Uma amandla kaMoya oNgcwele, uma amandla kaNkulunkulu engakithi, singena sekuvaliwe, singena sekuthiwa kuyikwenzeka. Singena sekuthiwa ngeke. Lithi iBhayibheli wayegcwaliswe ngamandla. Oh my God. Yo, ugcobo likaSimakade lalukuye, ugcobo likaNkulunkulu lalukuye. Amandla okungena wayengenawo uSamson, kodwa ngenxa yogcobo, ngenxa yamandla, wafika amagate evaliwe, ivalo zaseGaza ekuthiwa make kwavalwa zona awukwazi ukungena. Kodwa uSamson egcwaliswe ngamandla kaNkulunkulu wangena kuvaliwe, wangena wathwala ivalo. Unjalo umoya kaNkulunkulu namandla kaSimakade, unjalo ugcobo likaNkulunkulu. Sizongena sekuthiwa ngeke ungene wena, sekuthiwa kuzongena ubani nobani nobani, kodwa ngoSimakade ngamandla kaNkulunkulu ngogcobo sizongena, sizongena, singena ngaphakathi, singena ngaphakathi. I know, Nqabi, you don't understand. AmaFilisti, lithi iBhayibheli kwake kwahlelwa impi, kathiwa namhlanje iyaqeda ngoSamson, kodwa ngenxa yogcobo namandla kaNkulunkulu ayengakuye, lithi wakwathatha nje umhlathi into engelutho wababulala one by one. Kunjalo uKristu masasembathiswa amandla, anginandaba kuthakathe bani, anginandaba kuvale bani, anginandaba nedlozi elivulile elivalile, kodwa masesinikeziwe, uma sesinikezwa amandla, uma singakuye, uma sikuye, senze izinto ezi-impossible, sizenze zibe possible ngenxa yobukhulu bukaSimakade, ngenxa yobunkulunkulu obungakithi. Lithi iBhayibheli Samson wenze njani? Uthi enye iminyango evaliwe singena phakathi. Asingeni ngamandla ethu, kodwa singena ngongakithi. Ongakithi usinikeza amandla, ongakithi uyasinqobela, ongakithi usenzela kwenzeke. Okungenzeki kubantu kuyenzeka kwabakuye. Angazi kwenzakalani in your life, angazi ubani oxoshile, angazi ulindele ini, kodwa okungenzeki kubantu kuyenzeka kwabakuye. Hey, kuyenzeka kwabakuye. Hey, there is nothing impossible with the God that I serve. There is nothing that is impossible. ngoNkulunkulu engimthandazayo, akukho kungenzeki, akukho kungapheleli, akukho kungeke kwenzeke. Unathi.